Sonic, you ready? Give me something. Stop. Listen up. The biggest regional station in the whole of South Africa. The sound of KZN. Midday, 12 to 3. Ladies and gentlemen, party people, boys and girls, are you ready to party? Kill the music, Sonia, kill the music. Banda liyampona nandaba. Usala kutshela. Nina bengwazi. Nina belembe. Nina besilo imbuke. Nina bezelaphe. Kumisuzulu kaZulu. Kaphe moZulu. Kaphe ishana kaSolomoni. Kaphe Thwayo kaMpande. Okathindane, okaShaka. Okasenza Makhola. Okajama kaNdaba. Zulu ndlela zimhlophe. Ninabaphungano Mageba. Ninabenzalo yengwazi. Aduba ngifake lengwazi. Ngisaqala ukuzithoba phakathi kwenu. I'm on stage bringing you entertainment. Kepha I owe you ukholo and apology. Qala akuba ukhulume. Ngiziphamisa ukushela ukukhulu indlela engiphathe ngayo phambi kwenu. Ngicela ukholo ngiyathokozela ngesola futhi. Ngiyathokozisa ngizokwenza kangcono. Endleleni yami ngibheke phambili. Ngiyathokozela mina ukulibona kumina. Mina bakaZulu omnyama. Hey! Ladies and gentlemen, party people, boys and girls, Ricos and Ritas, from Ganasia Dam, raise your glasses, put your hands together, scream and shout for the Midday Prince. I'm talking the #1 superhero, DJ Soul. Bafowethu ngibingelele ekseni. Niyaphila. Hayi senenza kakhulu manje. Nenza kakhulu manje bafowethu. Asibongele bafana ngokuwena bafowethu. Kunodaba lolo trenda kakhulu eliyathenda udaba likaThumbeza. Kanti wenzeni uThumbeza bafowethu? Sendingaze nenza ama petition. Aya. Uyabona ke wena owenza i-petition le video engathi ngafika kuwena. Lalela. Yabona wena uma kaLucifer mawuwesifazana. Uma uwesilisa ukhokho kaLucifer. Usujule ngalendlela yokuthi ufuna umndeni udivide. Ufuna ukuqeda ngomndeni wakaHlophe, ufuna ukuqeda ngomndeni wakaThumbeza. Ngifuna ukuthi kuwena Felix Hlophe ngifuna ukusho kuwena ngqo. Sizwa kithi. Ngiyazi ukuthi ngimdala kuwena. Kodwa ngizi ngobudala ngiza nje ngoba umnomzana ngokuhlonipha. Uyabona manje awudumile awudungiswanga mhlawumbe amahlayo wenzayo. Kutrendwa ngendlela yobunebi negative. Ngendlela engenhle. Yokubukeka njengomuntu oabuser umama wasekhaya. Angikho lapho.
kodwa ngifuna ukuthi mfowethu ubheka, wash your back, bheki ngemuva lakho ukuthi ulandelo bani. Ula ukhona nomndeni wakho noma ngabe naqophisana, imndeni ihlala iqophisana, itoli yoshopha kanjani umama esafuna ukuthenga icathule engaqedi, kuhlala kunokuqophisana emndenini nje kuma families, kuhlale kukhona ukuqophisana. Kodwa uyabona ukuthi kunedemon elikhulu, uLucifer ulokho ekulandela, kuthathwa yonke into nento yenza abafuna ukuyiqopha, futhi bafuna lenembi, abafuni lenenhle. ebese kuthi kube khona futhi isitha esifuna ukuthi siqophe, senze ipetition ukuthi kuvotwe. Yabona ke wesitha sepetition, ubonile uwenzele umuntu ucabanga umuntu omnyama futhi negama lesizulu, yonke lesizulu. Yabona wena ukhokho kaLucifer, ngiyakutshela ukhokho kaLucifer ayenziwa lento engabengela ilanga uyofunani kuba nomndeni. Ngikhona ukungaboni ngasolinye emndenini, but musani ukuhamba nigebhela ukuthatha indaba zabantu boLucifer ndini boSathane amademoni amakhulu. Stop it now. We know that the thief come to steal and kill and destroy. But uNkulunkulu came. Uthi Jesu, I have come so that they may have life and more abundantly. Ngikhuluma le video ngiqophela uFelix Hlophe ukuthi sizwa kithi iba strong futhi uzoba strong. Okungenzeka ukuthi njoba kwenzeka kanje, isitha sifuna ukuqeda umndeni wakho, sitarget ukuqeda umndeni. Ingani le petition yokuthi uFelix axoshwe emsebenzini? Nisayineke le petition siphukuphuku ndini. Kusho ukuthi uma senisayine le petition bafowethu, niqonda ukuthi zingadli ingane zikaHlophe. Yini nifunayo? Nifuna ukubona umndeni kaHlophe uhamba ucosha, uhamba ucela la kunina, nikanijabulisa ukuthi nibona abantu abacelayo. Ikuphi nikufunayo? Wash your back, Hlophe. Nifuna ukubona unkosikazi kaHlophe eLokhuza eSafarish. Ukuba unkosikazi kaHlophe ngempela ku serious, ubezohamba eye police station ayovula icala, aboshwe, avula icala lokuthi ushayiwe le assault nokusatshiswa, all those things. Yabo? Kodwa unkosikazi kaHlophe akakwenzile lokho. Sibona nje imkhovu yemkhunqenqe yoLucifer ukuthi sanikwazi ukuthi nenza ama petition, nithatha ama video nowaposta aye viral. Umuntu eqophisana nonkosikazi wakhe senizongena emakamereni manje. Yabona manje nizongena nithi ntshi emakamereni. So siyaphapha manje nisibone sisiyaphapha manje ekamereni singaqokile nisibona senikhona la. Ngoba niyasilandela. Phumani emindenini yabantu, focusane kwenzeni imndeni yenu. FokaHlophe sengivala, ngifuna le video befishane ibe sound. FokaHlophe kunezinto eziwu2 engifuna uyibheke empilweni. 1, i-reputation. 2, i-character. FokaHlophe, i-reputation is what people says you are. Kodwa i-character is who you really are. I-character yilento yona. I-reputation ayisiyona lento yona. Yilena abantu bona bayishoyo ngawe, abacabanga ukuthi uyiyona. So you are not your reputation, you are your character. Fix your character. Because if you are a married man, if you are a grown-up man, eneyingane ubaba wezingane, funeke zibe sibonelo kuwena mfowethu. Hamba ngobuqotho, hamba ngokusihlonipha, hamba ngoyithanda. Thumbas, keep going man. Keep going my man. Anginabo ubudlelwane nabo obusondelene nawe kakhulu. Ngiye ngikubone nje lapho uthi abantu olesihlanu abathathe benza bekushoyo, amuye ngibambe emashayini lakho there and there. Kodwa zibheke insizwa kithi ukuthi wenzani ukuphi nini, ngoba sikhona izitha ezikufuna down, engekho happy ngesuccess yakho. Yabona? Kodwa ke insizwa kithi okugcina, remember this. There is no success without failure.
there is no success without failure. Yabo uma sihambe endaweni nje emsulwa nje clean, you in the wrong place. uNkulunkulu akuvikele nomndeni wakho mfowethu, whatever it is nje aqoqa uNkulunkulu nomndeni wakho nihlangane nibe nobumbano, nihambe niye phambili bafowethu. uNkulunkulu nje akenza ukuthula kube nepeace wherever it is. Yabo ngibonile nokuthi nasemsebenzini you have been suspended, kodwa incwadi yasho ukuthi uyobuya ngomhla ka-19 January. Kusho incwadi uthi uzobuya ngomhla ka-19 January. Lezitha esezenze ophatheshini uNkulunkulu uzodila naso. Angisho uma ukuthi kunokuhlupha noma nokuhlukumeza kubantu besifazane there and there ukuthi ngiyapromote lokho. I don't want it at all. I hate it with my passion. Angihlangana me family man. Uma kuukuthi ngempela ukwenzile, deal with that thing, sort with that thing, and please, and ungalokho responda kuma negative message uprovoke abantu na uphendule ngoba bathatha lento ishilo wena bayinameke kuma social media. Khula Hlophe, khula Thombeza, uNkulunkulu akubusisa kugcina kupha amandla. Akuphi uNkulunkulu wisdom. We need wisdom. If you are a leader, lead with wisdom. God bless you. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Uthi Felix Hlophe makakhuluma phambi kwe-crowd lapha uthi uyaqolisa ngaloku la kwendile, uyaqolisa kakhulu futhi uyatisola. Uthi from now on he will do better and he will be a better man. Uthi nje naloku lokwendekile Nkosi yami qha uyaqolisa kakhulu, and abantu abaningi seems like they are on his side at this time, because people are saying ukuthi oh alikho likhaya lelingana thinking ngawe yikho ikhaphule lengaqabangi lokwendela abanye abantu baze baqasuka ngalendo ukuthi there are people who are signing ma petitions ukuthi akuqoshwe uFelix Hlophe lapha kuGagasi FM njengoba sathi ukuthi ngelo bamisile for 2 weeks. So uyasho nje Nkosi yami ukuthi uyaqolisa ngalokho lokwendekile futhi uyatisola. Kune video ke eyayitolile sibona itrend lapha enkundleni yokuxhumana la Felix Hlophe Nkosi yamana Tracy basemotweni attending i-event ithide lapha na eThekwini. Lokusho kona ukuthi le couple lena i-right labanenkinga njena bantu but bona boyithu happy. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.